Awangidusha buhlungu kanje zishaphi manje. Waweyisaba ngalela langa. Wangeyisa wena. Kanti unenkinga ngani ngalokho ngoba ngisakuphinda namanje. Wena ngane awubazi abantu avuyeyisa. Ngizokuphinda kutshela. Angishayelani manje pameka. Ngizokuphinda phika phela. Hayi akuphiki. Yeka ukulibala udelelana nami la wena ngane. Uthi ngizomtshela uMpendulo, ngizomtshela. Umtshele ngizoniphinda nginikhonye nobabili ngimtshele. Hayi ungishayele khona la, vele uzobuya adlule la ngoba vele usathunyiwe. Hayi simbambe ajwayele. Angazi le ntombazane thina sijwayela. Hawu kwangcono nayo le ngane isibuya. Hawu samsekuyona. Hawu yini kwenzakalani manje? Sengivinjwelani? Manje umshayelani melo? Hawu usalande wena. Awushaye kugqoka insimbini. Hey melo uqinisile, delela ngempela le ngane le. Mfethu uthe uzofika uhlephulele umuntu ngempama, musu ukulokhu ukhuluma mhlephulele empama phela manje. Hey wena ngane udelela ngempela. Uthe uzofika ungishaye ngishaye phela. Awe! Awu manje. Ngizokuphinda. Hawu uthe uzoshaya lo muntu ukuhluthula kanjani manje? Angithi mshaye phela. Mshaye. Hawu phela ngimshaya kanjani ngoba ngisengihluthulisa. Ayikho into yakho le.